Yes, ladies and gentlemen. Joshua the director. If you're not aware of me, my brother and my sister, they told me I'm aware of you. Yes, I'm very happy to be back. Yes, it's been a long time. It's been a long time without you, my friend. I don't know about you when I see you again. When I see you again. Whoa. Hello, I am so super excited to be here. Excited about the new episode we got to have today. And Hey, nice guys, ngijabulele nje ukuthi I'm back. Yes, it's been over 2 months, 3 months man, ngasari 8 ngasayes next. Ngibonile ukuthi man no ngiyadingeka man yabo. Ngiyadingeka man. Yes man. Yangizwa. And I'm back. Ngizoba ngireactor, shama couple switching phones. Kuzoba ngiyiwa guys. Kuzoba ngifuna abantu bahlukane mina uDecember baye. Abantu bazarasile manje loka coma namashida for imali manje yabo. Bayimele ngishaye couple switching phones manje. Bahle bahlukane kusise machida. Machida. Yezwa kanjani machida. that's exactly all about Josie Pascal Bill Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on Josie Pascal. Today. So guys, today ke ngoletse ke my brother mona. Ke tlo mo fast baka so rena a ihlalosa le bitso la ke mang le go ba re ngoletse. My brother, kopa tshotse di viewers tsa rona go wena hantlantle o mang le go ba re ngoletse. Sanibonani ngokwegama ngoSimphiwe kaMthembu ngibhalelela iLocution Bioscope mayelana nosizo lukamfethu lapho wami omdala la esayidini thola into eyenzakala endlini isingayithandanga isenzakalele embi kabi maka nangu la nganichazisela kabanzi vele. Okay. Mothomolo abuti a re kwano ka re hlalosetsang better so ska ha ngoletse ka baka la go whatsoever situation e etsalang e kopana le wena go betega re hlalosetse ko wena ska hatsho. Sawubona sisi nama viewers wakho ngiyalibonga lelithuba umfowethu angilwele lona ukuthi azame ukungitholela abantu abazonginceda nginenkinga yokuthi ngabe Isitulo sami sesistut man. Ayibana yimi yiwane ngibona lento. Ngizuma ini kanjani la manje? Guys ngifuna ngizuma ini kanjani? Wona lento. Wona le necklace le. Lalo baba. Around 2013 2012 it's been 8 years ngaboshwa for that 8 years ukuboshwa kwami ngabonana nenkinga ukuthi ubaba usuyafika manje uzoyilwela la kumina lokuthi akangilalisi kahle nabantu ama surrounding eselini abantu besilala sonke bengibuye ngibaluyise ebusuku. So umuntu omdala o ile ko tronkong for 8 years. So ke batla go tseba something o no qala o bolela motho ka ntato hao ene bombulelelani bokwenzakalani. Bengiqala ukubulala umuntu ubaba ube abusive empilweni yami nomfowethu ngobhuti wakhe lo mfana lo uma khona uzomshaya mina kumele ngilwe ngindlela ukuthi abusive yakhe ubaba wayiqala uma ayishonile eqeda ukushona sine nje iviki simbekile ubaba kwesi umuntu eqala ephuza ubaba bengumuntu ongaphuzi ubaba sekano ekuthafani kuthina ubaba senokushayela nje ukuthi asigezanga izitsha ngesikhathi Anishaya kanjani ubu normal bomuntu omdala noma bekanishaya kanjani ngendlela enjani? Ubesishaya ngendlela ukuthi ngishaya indoda enye indoda ishaya enye indoda physically bekuyi physically abusive ne mentally futhi ngoba ngendlela ukuthi nami nje emgwaqweni bese ngizibona ukuthi ngumuntu onolaka ke kwayenzeka ke ngibuye ematshwaleni wasuka lento le ayisusayo angazini ke nami eyayenzeka kimi lapho ngathola ukuthi sengithathe isikhali ngiyamlemaza. So ubaba umbulale kanjani bokwenzakala yini? Ubaba waba umuntu ukuthi siyaphikisana ngokwenza into ngalesikhathi mina bengibuya ngaso nje bese kusebusuku nami ngikhathalele efuna ukungenzisa ngenkani. Kwaba umuntu ongitshela ukuthi hayi phela uyangizala uzongishaya kanti nami phela ngayibuye ngicabangela ukuthi uyangidina lo
kade iyenza lento kuthina ngicabanga ukuthi ne under influence of alcohol nayo idlalile indima kulento engiyenzile ngoba nami ngizwe nje ngicasuka ngendlela ukuthi isiphambi kwezitsha khona inkomishi nje lasekhaya uyalikhumbula lela komishi beliqinile leli ngithole sengiphethe lona babulele phansi ukuthi wamshaya mushapa kagopi yeah it's something like that because lena ke opoli awuthi nangizothi so wena my brother hani abuti abula ntatwa lona nole kayi mina siswami bengekho endlini abonga umuntu ophumile usayodlala nentanga zami vele ngisola buya kwami nje late mase ngithi nje ukushona kwelanga sinyendlini vele ngabe sengibona ikhove legedini ngazi ukuthi like ikhuyani le ngabe ngizibuza ukusondela kwami mangizothi ngiyabona abantu bayakhala eceleni like nami bese ngumuntu odidekile ukuthi kenzakalani decide ake ukusingenela endlini makuzosingenela kwami endlini thema ngithi ngizoshonela ngasekitchen ngabe sengizibonela igazi phansi like bengididekile mangithi esayidini nangu babulele phansi like sinyazibuza kenzakalani mangithi nangu ubhuti ngale naye izibamba ikhanda ubheke phansi like angazi sengizama naye kumbuza ukuthi bafo mayekenzakalani naye akafuni ukungiphendula until askis I'm so sorry so hey Mr John Silly lava askis ntwana mine ke kopa removing about to team scheme no ngithi singamtraumatize ngibona ngathi makakhuluma kanje ngathi uvubuhlungu yabo no and I'm so sorry my brother nale ga itha utlwa bhloko and le rona ka bontse go interviewer but ha ona re ka etsa eng wabo se ile go fela re tsebe re make sure le di viewers tsa rona di understand ane so umuntu omdala vele ukubulala into kopa le athemela inyani please my brother ukubulala khona asintwe sharp and ha re promote go rona o bolele ntate wa hao and ha re o support ka go bolele ntate wa hao go supporta ka baka la go wena o batla thuso mabapi le ntho o yentseng o bone di mistakes tsa hao okay because of how ka wa thola wa sheba lovers o ka re ntate ne se a chentshilwe ke lefu la mosadi wa hae we bona shooting wa buya shukuthi ba mo qeqeda ukushona ngithi lwena o bone so chong ntate ne se a disturble go mosadi o hloka fetse no lena ba le thuba wrong tate na ba abuse wena o bile wrong wa mshapa ka copy ga ntu tlwetsa lore bophelo ba hae bo fela so for no ka go wena o batla o itukisa and eska ha re utlwile le re jwetsa wena le my brother re lena le bothata bo feng re le ga re le Jozi Bioscopes ka le tshore le batla batho ba ka le thusang re ile batlele ngaka ya sizo tlo le jwetsa ka o thusa jwang ska wena o boleile motho ngajabula kakhulu wena sisi wami kakhulu lapho ngajabula ngempela ngoba ngilongibuyile ejele nje sebekhona esibazamile nomfana omncane cha nabo wayibikela bona ukuthi hayi iyabahlula lento lenkinga le abayitholi inkinga kumina so nami ngibonga umfowethu ongikhombisa uthando ongikhombisa ukuthi ungixolele ngoba kukumanje ngisele sobabili uma ukushona kwakhe kwashona ubaba kusho ukuthi sekuyimini kumele ngimgade kuyangikhomba ukuthi sizogadana and una le like ba na o tshwarela le barking macubu like yes mara mfana ngoba manje uThixo sekakunikeze i second chance in life my brother because killing your umzali wakho is angazi isone singakanani leso yabo but ukwazile ukuthi wahamba wayibhatalela lezo zono zakho ejele uyabo so ngiyacela mfethu because angazi mfana la esiyakhona ukuthi because sesimsa kugobela wethu yabo and umahlasela yonke into izohengishwa ngumahlasela masifika lapho so sengisho ukuthi my brother if singalithola ithuba lokuthi maybe sikutshele lezi zinto siyacela bhuti ngoba sewufika ezandleni zethu ungaphinde bhuti naba kuthiwa ukwate kangakanani elifeini uphakamise isandla komunye umuntu ophilayo naba yini umphefumulo ungayenzi leyo uma ngingena nje emlomeni ngiyabonga ngiyabonga usizo lwenu wena mfowethu nawe sisi kakhulu ngathi lingangagcina kumina nabanye futhi ngoba baningi nanini bengihleli nabo ejele abanye nabo bakulesimo engisona ukuthi bayabona ukuthi benza amaphutha bayavuma ngoba as long as lona di mistakes awu so dibona ho tshore ntate mdimo aperukeng so he singena lana ni asiyetseng he lava sana le fihla mona sina dinja ya kungenanja mfana arethi ukuthi nje umkhulu ngibathi umuntu onama clients amaningi ngithola obhize yeah so hleli nje kubhizi ana re sa mothole mara never because mo jodi tso ratla yeah and bengimfonele nasekuseni ngathi hayi sizofe mara laba baqashi batho ba baholo age thank you ufuna umkhulu yeah oh agote okay What do traders
who don't use AI and dinosaurs have in common. They are both react zona guys iyathusa kudaba nangizayithini nangina XP angina experience ukuthi akekho nje nomuntu wakithi ke wabulale ifamily member like ngiyaqala nje yabo so angina into engayisho mara into engayisho maye ukuthi into engayisho maye ukuthi into engayisho ukuthi yeah ilento lava sayishilo le ukuthi guys noma wandlule isimeni esikanjani ngiyazi ukuthi abantu abaningi ababukela la ma video amabantwana yabo nanoma kuumuntu omdala nanoma umntwana akho kwatisa kangakanani umuntu omdala noma umthola ukuthi mhlawumbe uyabhema mhlawumbe uyaphuza zama nje ukumkhuza ngendlela enhle mara siyazi ukuthi sometimes abanye abantwana mabakhuza ngendlela enhle abamameli mara if uyamshaya ungamshaya songathi vele niyabambana ke maye umshaya lokhu ukuthi kuphela yabo umshayele lokuthi angaphinde yabo umshayele lokuthi angaphinde kuphela ayikuthi maye umshaye naye umntwana azafika esikolweni nabo thisha nje sabambuza ukuthi hayibo kenze njani Joshua wavela amabulu ayangaka maye ini yabo yeah sidinge lokho bazali sangicela please nathi abantwana nanoma kwathi ukuthi umzali uyenze noma yini uyenza noma yini wena ongayithandi zama nje izibambe wena ukuthi no lo muntu lo angeke ngimenze into so akumelanga ngisho nje ubeke isandla kumzali wakho nanoma ngathi ukuthi kunyanyise kanjani nanoma ukuthi ugenze njani akunandaba if ugenza into wrong akhona ama social worker akhona amaphoyisa yakhona ukuya emaphoyiseni o report akhona ukuya kuma social worker u report bakukhiphe kule ndlu leyo bakufunele mhlambe enye family or bakuyise kuma orphan. So guys please be aware le situation lena futhi especially yeah yenzeka kithi abafana siyazi amantombazana man hayi mara yenzeka kithi abafana kakhulu bafana nje thina esikhule nabo babethu so sikhula bo babethu bakhona so isashawa thina ukuthi maye nami sengikhulile nje phela basangishaya ngale ndlela babangishaya mara bengishawa guys nje ukuthi ngizichamele nje kuphela sesumntwana obvious umntwana uyazichamela guys into ekhona mina ngangishawa ayingebhandi angazi ukuthi nayazi le ntambo le edonsa imoto leya ngishaya ngayo le ntambo leyana guys ngicanga ukuthi into okudlala la emhlabeni nje ukuzibamba into ekhona ukuzibamba into right yabo ithi mara ngingakhulumi kakhulu incubeke Gogo khulu skitsi Mothomolo kae o teng siyaphela kanjani Mothomolo ese re fihlile he kwa kumahlasela he imo re tlile le abuti he uyo mfana bokhulume ngaye ke yena Mothomolo la kulesigodla lesi ama camera wangene ngicela ukuthi nje ngene bona nina nisale ngaphandle. Okay ona bothatha Mothomolo so re ka se kene di camera but re tla ba tlolla gore bona ba kene my brother le abuti ne ke kopa go fela le keneng ka mohare mkhulu go batla etsa something so aka se gone o ihlaisa di camera so ne ke kopa le keneng please Mkhulu ke thina sizolinda yeah. le client yabo Tla ema ka montle okay linda nicethe okay okay so guys mkhulu o re ka se gone o kena ka di cameras ka ha nkile bo abuti hona le ntho tsa batlang go di bua le bona ga di etsa re tsebe so ntho tlo yetsang no re tla ema mona ka montle re emele gore ba tswe go tlo gore mkhulu o re way forward ke eng ha qeta o bua le bona so ha re ba emeleng he ya aka thanda ukunceda kala because of ukubulala umuntu uvesana ubone nje ukuthi into enzima and especially umzali so guys kanse re emiso re emetsi mkhulu go tlo handlantle o reng because of since re emi I think batontsha le busy ka bona yani ara sicela ke ni guys please pray for Jozi Bioscope pray for abantu yonke into enzakalayo because it's not easy bafethu yazi kuhamba nabantu ababulele abantu mfethu imimoya esidibana nayo each and every day especially rona like what's baking yeah how easy thing wabo tshwantse re lwane jwanong go itse motho atho ya le re rapelleng please ke bile mkhulu tswele
Mkhulu. Ngikhulumile nabaphansi. Thokoza mkhulu Abaphansi banginike ukuthi manje ngithathe lo mfana. Ngimfake emanzini ngoba manje unelifu elimnyama. Ngithathe futhi ngimise emathuneni ayoshweleza. Kodwa ngizocela ukuthi ningilinde ke ngoba manje abaphansi bathi namhlanje ngimise emanzini. Okay. So masuka la siye emanzini mkhulu. Masuka la siye emanzini ngapha ngasenzansi. So ngifuna ukuthi nama viewers understand mkhulu masimise emanzini usuke uhlwalo etsa nkometsini. Emanzini uyogeza ubunzima elifu elimnyama alithwele. Manje amanzi amhlambulula. Yebo ke mntana. Akudala simile manje yini lena ofuna ukuyenza lana sihambe ngithatha nje izinto zami. Ngithathe mkhulu siyacela. Ngilindeni la ngaphandle. Okay. Pop up my pan. Yeah. I mean ngiyabona izangri now. You hungry? Don't worry John, sari yetse nkapele heno. Mkhulu utho uyathatha ngiyangazi ukuthi uthatha nani? Mkhulu. Singahamba ke mkhulu. Singahamba ke mntana. Okay, thokozani mkhulu singahamba ke. Isisenzeni kanje ke. Ya mkhulu siza lidwa uwe muntu omdala. Sambeni ke bantwana bami. Siyangapha enzansi. Okay mkhulu. Mawusho ukuthi nje bayothola ama cleansing, usotsho ulothola clean, ulo cleansa ho sharp he. Umfana unobunzima kakhulu. Mangishaya amathambo ngiyabona. Singayisebenzisa imoto mkhulu because sikhathele mkhulu yazi lokho esilindile la. Singasebenzisa imoto mkhulu sakufaka. Ngoba ngathi kudenyana ngathi sosebenzisa yona. Okay ayisipake la. All of the sudden sakafuna imoto. Ngoba kukude ngathi sosebenzisa imoto hayibo. Mkhulu sakufaka. Ngoba ngathi kudenyana ngathi sosebenzisa yona. Okay ayisipake lana khona. Arekene ngimaka nini ke emotweni. Yeah, onabuthatha. Guys re fihlile he na mona re fihlile le mkhulu so re motsileng ya rona ya mofuleng serele ka mohare so motho mo loretsa jwang o tloa mo bane serekeng. Ngoba sesikhona abantwana bami. Ngizobheka mara ngibona ngathi na indawo esosebenzela kuyo ngapha. Yebo ke ngizomthatha ke yena ngiyomfaka emanzini. Okay. Singakhuphukani ke la. Yebo. Hayi akukhuphuke. Kumkani mfana. Kopani tswari ndana mai. Yeah. Yeah, ne? Thank you skim. Siyaphi mkhulu manje ngakho. La, simele size la. Siza kuphi? Ola. Kodwa ngeke singene nje. Mele ngicela kwabaphansi, ngishweleze. Alright. Mina nizomalana engilinde mina. Keep into khandlela ngilayite. Alright. Okay. Ngicela kwabaphansi. Okay mkhulu. Yebo ke. Ngicime mlomo wengalo. Okay. Ha re etseng he? Yeah. Oh mkhulu light akhandlela no? Yeah. Angazi ukuthi mkhulu sinoma kuphi. Batho baba Co Academy is an online school offering an IEB education with small classes for high engagement. Wow. Singathi right mkhulu. Ngakhoqa ke. Oh. Sicela nabaphansi. Cameraman kucazisho. Ninabontshangase ninabomasephula. Sesifikile la endaweni yenu. Socelela lo mfana omncane. Simgeze simsuse ubunzima. Zonke sinicela kini ke abaphansi. Silungise ke mfana. Sizongena ke manje emanzini. Yakho layiteka nje ngathi umoya. Kunomoya. Mbambele yona mkhulu. Ilight. Ikhanyisela wena. Ilayitile. Sozilungisa ke mfana wami. Sesiqedile ke manje sesikhulumena nomnikazi wesiziba abantwana bami. Into sizoyicela manje ukuthi sihambe sosebenzela ngale emanzini ahambayo. Okay. Ha re tsamayeng he. Jwale guys re tsamaya le mkhulu no o re ye ko metsing a tsamayang. Ana a ka se sebedise ya ke tsebo clean santate ko bona. So tshong re tla mo latela. Ya ne? Yiwo ke lawa ahambayo ke lawa. Sosebenza kuwo lawa. Okay. Susa yonke into mntana. Okay. Yebo ke mntana. Mntwana. Mfana wami uzawuphila. Suke konke lo. Sesibacelile abaphansi. Yebo ke. Yebo ke. Hey.
Hey. Abogogo nabomkhulu. Nangu nobaba wakhe sekakhona uyeke ozomkhipha lobunzima lelifulele lemnyama. Ngizomfaka umfana. Uzophila umfana. Niyenze kahle namletha. Yaba kubo sebambonile. Njengoba sengikhanyise nekhandlela kanje. Layithe nempepho. Abakubo ke sebambonile. Yebo umuntu omntana. Yebo. Ayakancedakala akunankinga. Wow! Obalia. Hayibo. Kancedakala akunankinga. Wow! Obalia. Wow! Guys, wait. Wow! Obalia. Jones, Muthole. Labas. Obalia. Yo, Jones, Muthole. Labas. Yo, Mbambeni. Muthole. mabobo kikizala. Kwenzakalani? Yeah. Muthole. Baba ngiyaxolisa. Uzoba right. Ngiyaxolisa baba. Ba, yangathi uba ngcono. Manje Uba ngcono. Hayi uzongena Baba emanzini. akekho uyancela. nangu baba. Hawu baba umbone wena. Uye ozokuphila. Baba ngiyambona Akekho baba. Wathi uba ngcono nyana. Wasambela ubaba bafa akekho ubaba mos baba. Ubaba akekho. Umoya mfana wami. Uzophila. Lobunzima buzosuka. Wasambe bafa. Hayi. Wasambe. Yo baba ngeke. Wasambe bafa. Wasambe. Phila sambe. Uma moya mobe. Ah! Asimthatheni sambeni. Asambe umuntu omdala. Uzophila mfana. Uzoba right. Uzoba right. Uzoba right. Ubona ubaba uzoba right. Baba ngiyaxolisa. Baba bena. Baba ngiyaxolisa baba. Uzophila bomkhulu. Baba kuzaza. Baba nami ngazi. Baba oya. Uzophila umuntu omdala ne. Asambe uzophila. Uzophila mfana wami. Hayi baba. Uzophila mfana wami. Nkosi yamasana. Uzophila mfana wami. Hayi baba. Uzophila mfana wami. Ngiyaxolisa. Ah! Ngiyaxolisa. Hayi baba ngiyaxolisa. Hayi. Hayi. Asambe. Hayi. Uzophila mfana wami. Uzophila ubona ubaba Nkosi yami manje nami ngistress. Siyayenzeka lezo zinto mntanami. Makabona abaphansi. Manje ke abaphansi yibo abazomphilisa. Ngifuna ukumfaka phile ngoba manje lo moya umphethe kabi. Nalobunzima bumphethe kabi. Justice. Muthibe. Muthole. Ah, la busho sikasithi. Ufuna ukubona ngomgeza nje yabale. Wow, mkhulu. Yeah, Mr. Jones. You're right. Jones. Baba. No, I can't. Baba. Mr. Jones, ni right. Labas. Mbambeni tu. Batho. Limkhulu ke lo balei. Guys. Ya buti ke yo ba hlopha ne. And ska re hlopha so o bona ntate wa hae and stuff. So the only thing is something here is like really show. Ko anne amathiswe a tholwe. I don't know like. Ere ke tsameng guys ke lo mo sheba hantle ho etsahala eng because of you. Ke tla le bona. Labas Jones. Ay la uthi yabaleka le ayidike sizo le. Ayidike sizo le out le. Ay you. Lovers. You. Hi guys. It's a favorite kasi boy. Bekuzo kuphela ama video ayithunyana yabo. Dokubambisa nje ngoba manje sabhala guys, sabhala yabo. Ukwinto yana kubambisa. Yeah man guys ish. Yeah, nibekezeleni man ngizobuya man guys. Ngekukhala la nto nithi Joshua ini awusadrop what guys ngizobuya. Yabo ngizobuya futhi ngamanye amandla futhi. And manje sengibuya ngifuna ukubuya ngezinto ama couple switching phones yabo. Ngizobuya guys ungawari. Yazimi mos. Oh, man ngaphetha mina niphethe ba. Yeah, yabo. Bye.